isandiza. Sanibona. Ummeli wegcokama lo phansi eGreat Town. Bafowethu mhlambe ningayibuka le video lapha engisititshe khona bekhuluma nomfoka Dubazane uLuve mayelana noshuni wakhe nokusabalala kwawo. Nokho awukusabalele kangako ngoba umuntu engisamkhumbulo sekhona njengamanje bayimeya kazwelonke. So lapha kuLuve uyakhala ngempela umfowethu lapha ukhala ngayo ingoma yakhe nanaye usadla ngayo. So kodwa sekukhona abantu asebegijima asebezenza umuntu ofana naye. So kubuhlungwana khona ngoba sekukhona nabaculi abafana noMenzi nje ngithi ufeaturishe yona imeya kazwelonke lapha kule lokhuzi kwicece lakhe lisho. So bafowethu uLuve akaqinise nje eqhubeke enze into yakhe ngoba cha liyezwakala lakhe izwi ligezekile li clean impela ya ushaya kahle engakhali kakhulu ngoba phela naye lo zenza yena kusho ukuthi kumele kujabulela uLuve ukuthi khona umuntu ofuna ukuduma njengaye ngoba cha udumile umfoka Dubazane into zakhe uyazenza ngendlela esezingeni. So lami nje lithi kuyona imeya kazwelonke ngomthetho kwakufanele ngomthetho mhla ifika izoshaya lo shuni bese iyakhulumisana naye uLuve mayelana nokuthatha lesitayela sengoma edlalo yena uLuve ngagcine ekugcineni siyithatha kube ngazuthi yabo bexoxisane nje kuqonde ukuthi ithwi kube into right ngiyabonga.